Exodus chapter 33, from verse 12. Not Exodus chapter 33, so from verse 12, from verse 16. Mafunda oh, Jesus. Hey. As been as thinking hallelujah. Jesus. Exodus chapter 33, verse 12. Yes, Lord. Exodus chapter 33 verse 12. UMose wathi kuJehova, bheka uthi kimi, kuphula laba bantu, kepha awungazisanga yena uyakuphula. Okay, ngicela ngasenze kanje. Ngiyabona ukuthi uyaqala into ephethe la. Ukuze belula. Thatha la. Verse 33, verse 12, sorry, chapter 33. We don't have a chapter. Verse 12. Verse 12 ufundeka kanje. UMose wathi kuJehova, bheka uthi kimi, kuphula laba bantu, kepha awungazisanga yena oyakumthuma nami. Nokho ushilo ukuthi ngiyakukwazi ngegama, ufumene umusa emehlweni ami. Verse 18. Ngalokho uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho, ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. Wayesethi, ngiyakuhamba mina uqobo, ngikuphumuze. Na, wathi kuye, uma ungahambi wena uqobo, ungasikhuphuli lapha. Ngokuba kuyakwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho, mina nabantu bakho, na, akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi, ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho, nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na. Siyabonga izwi lakho Nkosi egameni likaJesu, unamandla kakhulu. Khuluma Nkosi, uthamba nguwe. Yambula amangcwele imfihlakalo zakho ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ake sibilana bazalwane egameni likaJesu. Le ndaba le indaba ekhuluma ngoMoses. Njengoba sazi ukuthi wayekade ethunywe uNkulunkulu ukuthi ayokhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe. Hallelujah. Awusana sakho.
Jesus. Lana ke manje sithola ngesikhathi uMoses, haleluya, engena entendeni lokuhlangana la ayihlangana khona noNkulunkulu Jesus. Ngoba le ndaba le indaba ngesikhathi uMoses ebuye entabeni ephethe imibhalo amatshe ayibhaliwe imithetho eyishumi, wathi mayehlela entabeni kanti abantwana bakaIsrayeli bona sebezakhele owabo uNkulunkulu besizwa uAaron. Amen. Haleluya. Amen. Beka mina bazalwane, beka mina. Sibe sekhona lenkosi egameni likaJesu. Ufuna uvume ukuthi kube lento edistractayo uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma. Hawu ayibuze nje. Ukhuluma ngani yakho? Kodwa ibhekele. Yabo? Wena ngala uyakhuluma. Ibhekele ithita lento ethitayo la izingayo. Attention ayikho hlobo la kuwena. How do you feel? Ufila kanjani? Yabo? Awufili kahle ngoba into ozoyenza uyibheke because ukubheka umuntu kuhambiselana ukulalela. Yeah. Haleluya. Amen. Yabona ukukhuluma nomuntu engabhekile enze into awunayisho ukuthi uyakuzwa. Amen. Awunayisho ukuthi uyakuzwa. Haleluya. Amen. So ke asike sekukholile inkosi egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli uma ehlake uMoses entabeni uthola ukuthi ke lapha yakonakele kuyagidwa. Sekugidwe uNkulunkulu kodwa ekhona wavululwa nobubi. Haleluya. Ngoba umuntu uyashesha ukukhohlwa. Uyashesha ukukhohlwa umuntu. Sakwenza into engaka wena ugidela uNkulunkulu ngoba nakuthi uMoses kade libele entabeni. Akasabuyi. Anyway, lithi la izwe inkosi ke ngikamlele le ndaba. Usethi Moses ngoba uNkulunkulu wathi thatha abantwana bakaIsrayeli banyusele entabeni ezweni leli engilimisele bona. Uthi Moses uma sifunda verse 12 uthi you have been telling me lead these people but you have not let me know whom you will send with me. Uzozama ufunda ngafaka izibuko manje yangihlobo ndalo khipha yabo inkolelo. Hallelujah. Amen. Uthi Moses uNkulunkulu ubumtshela ukuthi angihole labantu kodwa bazumtshele ukuthi ngizohamba nobani. Hayi haleluya. Hayi nasi ndaba. Senzile Nkosi uthanda uhole. Kodwa awukasuza ukusho ukuthi njengoba ngibathatha nje uba nomasayilile ukuthi ahambe nami. Uba nomisile ukuthi ke ngizohamba naye. Hallelujah. Jesus. Uthi Moses mayeqhubeka uthi Nkosi
You know me by my name. Ungazi ngegama. Ay, hallelujah. Wena Nkosi ungazi ngegama. Ilisho njalo? Afunde. Ngiyakwazi ngegama. Ufumene umusa emehlweni ami. Uthi wena Nkosi uyangazi ngegama, ngizwile ngiyazi. Futhi wena uthi ngifumene umusa emehlweni akho. I know. Ay, hallelujah. Amen. Kodwa ngifunayo ukuthi ngubani enzohamba naye ngoba unendawo othi bakufanele uhambe kuzo kube khona ozohamba naye. And uMoses understand le mfihlo yokuthi ey'ntweni zikaNkulunkulu awukwazi ukuhamba wena. Jesus. Hallelujah. Ushilo Nkosi wathi ungazi ngegama. Futhi ushilo ukuthi ngithola ifavor. Fumene umusa. Uwe. Hallelujah. Yes. Verse 13. Ngalokho uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. Hayi. Ukuze Awambe lapho. Uyazi uthi Moses mdletshe. Nkosi ungazi ngegama. Futhi ushilo wathi ngifumene umusa kuwe. Kodwa kumina kwanele. Ngifuna ukwazi wena. Nkosi Jesu. Ngoba thina bazalwane sineliso ukuthi hawu mina ngiyakwazi uNkulunkulu. Hayi mina wazi nenweleze, wazi nenweleze ekhanda lami. Kodwa akekho umuntu ofuna ukuthi Nkosi ngifuna ukwazi wena. I know ukuthi ngifumene umusa kuwe. I know ukuthi igama lami uyalazi. Kodwa wanele kumina. UMoses lomjikela uNkulunkulu uMoses. Uthi ushilo Nkosi kulungile. Ushilo. Kodwa manje sekufuna manje ukwazi wena. Uthi if you're pleased with me, teach me your ways. Yes, uMoses uthokozile ngani uNkulunkulu. Kodwa manje sekufuna manje ukwazi indlela zakho. Ngifundise indlela zakho. Ngoba kwanele ukwazi uNkulunkulu ungazazi indlela zakhe. Akwanele ukwaziwa uNkulunkulu igama lakho, indlela zakho ungazazi. Asibe sekhona imemosi. Hleli phansi Moses. Tende lokuhlangana. Uthemba sangihola abantwana bakwa-Israyeli. Ubani kuzohamba naye. Nkosi ushilo ukuthi ngifumene ifavor. Ayikho ifavor ingekho mina. Ifavor yakhe ikhona le. Ukhulumile ukuthi ifavor yakhe ikhona. And ushilo ukuthi igama lami uyalazi. Awu haleluya. Kodwa njengamanje sengifuna manje ukwazi indlela zakho. Amphuma endleleni lokuhlangana. Hayi amphuma endleleni lokuhlangana. Ungasabi indlela zakho. Jesus. Ithi Bhayibheli endleleni lokuhlangana. Wethu uzibengena kulo uvele kwehle inkungu, thombe kwehle inkungu, kwehle ifu. Idwale le ndawo idwale
lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayevela akhulume noMoses sekade ukhuluma nomngane wakhe. Oh Jesus. Ngoba uma usuhlangene noNkulunkulu ukhuluma naye ubuso nobuso nomlomo nomlomo umtshela into zakho uthi Nkosi awu haleluya uyalazi igama lami ifavor yakho ikhona kimi kodwa njengamanje sengifuna indlela zakho ngifundise indlela zakho njenge msukela endleleni. uNkulunkulu uyabazi kodwa basekiwe endleleni zakhe indlela zakhe abazazi. Awu haleluya ubona ngendlela benza ngayo ukuthi indlela zikaNkulunkulu abazazi. If you are pleased with me, uthokozile ngami, teach me your ways so I may know you. Ngifuna manje ukwazi wena. Nkosi uJesu usize manje. Ngifundisa indlela zakho ukuze ukwazi bese njani ukuze ngifumane umusa emehlweni akho. Oh Jesus. Ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. Teach me your ways so that I may know you and continue to find favor with you. Ngifundisa indlela zakho ukuze ke ngiqhubeke. Oh Jesus. Ifavor yakho Nkosi sikhona ngiyayazi. Kodwa sengifuna manje ukwazi indlela zakho ukuze ke manje mangiqhubeka. Ngiqhubeke ngizazi indlela zakho kuyifavor. Awuyezwa makathini? Uthi uqhubeka kuyifavor, uqhubeka kahle uzazi indlela zakho uNkulunkulu. Ungabi kuyifavor kodwa indlela zakho uNkulunkulu. Ukuze ngiqhubeke kahle kwifavor yakho ngifuna ukuqhubeka sengizazi indlela zakho Jehova. Njengoba umthuma nje ukuthi uzohamba nobani. Haleluya. Umbuzo Moses. Uma uzofunda ngenhla lithi iBhayibheli ngeke kuna idime ngayo kulesenzo saba-Israyeli bekhonza isithixo. uNkulunkulu wavele wathi ngizothumela ingelosi phambi kwenu ibe izizwe lezo ukuze ukwazi ukuqhubeka nendlela. Amen. uMoses wathi never. What I was. Ay, hallelujah. What I was. Yeah. Nkosi uba uzohambisa nami. Ngoba kubiza isikhathi sokuthi lendaba ijulile kaMthobeni, ijulile. Ngoba lendaba ibiza ukuthi kube uwena noNkulunkulu. Iyadlula ekhonzeni nebandla wemkhathini iyadlula la. Yabona ukuxoxa noNkulunkulu kuyadlula la ekutheni njengoba sikhonza nesidumisa sisicula senzani kunenye indawo ilevel ofanele ube kuyo uma usufuna ukukhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso. Njengoba Moses Inkosi angizokusuka. uIsrael ulindele ngaphandle uma sizaphuma. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yashintsha inkulumo.
verse 14, wayesethi ngiyakuhamba mina uqobo ngikuphumuze na. uNkulunkulu uyaphendula uthi lithi lena, the Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest. Hayi ngizosihamba nawe, kodwa my presence ukhona bami. Hayibo, amco siyadlula manje ngilosini. Sasifuna ukukhona kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ubukhona bami buzohamba nawe ukuze uthole ukuphumula, so that you will find rest. Lalela ke, yazi uma uhambe khona beNkosi kwenzeka lento ukulanda ukhuluma ngayizolo. Awukhandleki. Uvelathi yemjuleni. Amen. Hayi, haleluya. Ngoba ukhona kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukhulumisa kube kanye ngoba ukhona bakhe uhamba nawe. And the most important kaNkulunkulu, you find rest. Abantu abangena khona kaNkulunkulu bakhandlika. Izinto bayijulukela, but ekhona beNkosi you will find ukhona bakhe benza ukuthi ureste. So Moses uma wahona awuzukuzolutha. Oh Jesus. Noma izihlangana left and right, but uzongena phakathi kwazo. Ezinye izizwe zonke uIsrael sivele siboneke oh Jesus. uIsrael akayibona uyibona sibaneke. Sithi labo bakwaIsrael ngoba ukhona kaJehova uhamba nabo. So unezimo zenqoba uyinqoba ngenxa yokukhona kaNkulunkulu. Jesus ngeke uzilwe nge-physical body, kodwa ngoba ukhona uhamba nawe. Egameni likaJesu. Haleluya. Imandabeni wafona, mandabeni wafona. Yemina. Uzamela, yemina. Imando, kanjani? Haleluya. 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 Nkosi size Jehova. Size Jehova size Nkosi. Haleluya. Uthi uNkulunkulu, Moses, my presence will go with you so that you will find rest. Ukhona bami uzohamba nawe ukuze uthole ukuphumula. Wasuba ushishana ntombazana manje ephakeme. Amfune isibandabala, ufuna usheshana lo muntu wake up. Uphakeme. Ngekhezithi. Ngabe khanya endlini wena uyashimisha endlini. Usho. Moza ingethela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lezike izimpilo lezi. Izizwe lezi ezibhekene noMoses noIsrael.
umazisi kanga uthi Nkosi ngifuna umuntu engizohamba naye ngoba ngeke ngize ngiyiwele le ntaba ngiwela ngingedwa. Oh Jesus. Nabo abantwana bakwa-Israyeli othi anginiwe nabo le ntaba kodwa ubani engizohamba naye. Uthi uNkulunkulu ukhona bami. Ngithi-ke mina-ke ubukhona kaNkulunkulu buvula iminyango. Hayi haleluya, yabona bangabe ngeza kumina kufuneka nibhekane and I walk in the center. Kunina ngiyadlula. Ngizwe uthini? Uthi uzoba on the left, on the right, nibhekane and you let me go through. Ngiyadlula. Ngoba ngidlula nokukhona kaNkulunkulu. Into leyo yenzeka umuntu mayihamba ekhona kaNkulunkulu bathi abantu behlangene bevalile. Hlangana masongo, hlangana. Tuyithele ivaliwe. Kodwa kunezinto ezidinga ukukhona kaNkulunkulu. Akadinga ukuthi ubhekele nokuhlangana kwalaba. Ngoba i-presence yakhe will move them aside, will separate them. Bazohlukana. Asukuqadisha, you will find rest. What uNkulunkulu, my presence. Not the angels, angelos, but my presence. I hallelujah. I am my presence. Unkulunkulu mayisho njalo. Israel no Moses bahamba ipresence kaNkulunkulu ikhona. Jesus bakanda boshiyene boshiyene. Ngoba bayishona ipresence kaNkulunkulu izinto ziyavuleka. Ipresence yakhe. You will find rest. Look someone. Now they can never not go. We present here, okay? Oh, come on back here, Mama Mugeko. Now get a level. Wow, get a lot and Lega. What for now? Jesus, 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 Jesus. What's your wisdom? Ohlani kwa Moses. Ngoba uyandastanda ukuthi kunezinto engenyakaze ubukhona bakhe bungekho. Ngithi mina kunezinto ongakumelane nazo wena. Ubukhona kaNkulunkulu bungekho. Ukuzumelane nazo uthi bukhona. Jesus. Kunezinto engibingelela kuwe. Umthoba nobani ufake indawo ngithe athi uNkulunkulu my presence. Wonke wathi my presence uMoses wathi sabheni. Hayi khona bakhe basebukhona we move into siyavuleka in his presence. You know me by my name. Ungazike gama and in favor yakhe phezu kwami. Kodwa kwanele lokho Nkosi. Sengifuna ukwazi indlela zakho. Noma ifavor yakho ungangeniswa ifavor kaNkulunkulu phezu kwakho. Ungafuni ubuso bakhe. Kunesizwe eDibhebheli zakumazisa ukuthi uIsrael uyeza uIsrael. Zazivele hayibo zazibaleka literally. Zibaleka ngenyawo uIsrael engakafihlwa. Lapho beza laphaya. Kubalekiswa yini? Ukhona kaNkulunkulu. Izinto zibalekiswa yini? Ukhona kaNkulunkulu. Yaye zibalekela wena. Zibalekela ukhona. Ayikuhlala
ukhona you find rest. Awuzukhandleke ekhoneni lenkosi. Izinto zozenzakalela. Verse 15. Then Moses said to him, he was speaking face to face with God. Hallelujah. If your presence does not go with us, do not send us up from here. Hallelujah. Utimkhola waNkulunkulu. Kuna wasifini sakata. Wathi kuye, uma ungahambi wena umqobo, ungasikhuphuli lapha. Uma wena Nkosi ungahambi wena umqobo. Ngasikhuphula. Kubeka verse 16. Ngokuba kuyakwaziwa ngani ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na. uMoses ukhuluma lento ngoba uthi Nkosi wena uyangazi favor yakho iphezu kwami, kodwa manje ke ngizohlukaniswa kanjani nabantu, izizwe ngiyohlukaniseka kanjani kuzo uma wena ungekho, ungahambi nathi. Balengezwa. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Ngoba uma ifavor kaNkulunkulu ikhona phezu kwakho ekwazi legama, kufuneka ukuthi ubukhona bakhe ube kuwe ukusikwazi kwahlukaniseka wemakhathini. Abantu bazi ukuthi ke manje sekufika umakhathini ohamba ngoJehova kunayo. Uyokhala nabantu abathakathwayo, uyokhala nabantu ababekela izinto, uyokhala nabantu ethi umsebenzi yabaphelela ngoba banamashwa, uyokhala ngamashwa, uyokhala ngayo yonke into because uNkulunkulu uyakwazi kodwa wena uzazi indlela zakhe. And uhamba nje futhi ukhona bakhe uhambe nabo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Unufunda nini? Jesus, verse 16. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from all the other people of the face of the earth? Yeah. Sekufuna uMoses sekufuna manje ufuna manje ukuthi ahlukaniswe. Yeah. Uma ngabe eqhamuka kuthiwa ke nazi ezika Jehova sebawuthi. Amen. Abafuna ukuqhamuka kuthiwa nazi ezika Jehova.
esitandeni kwenkomo kamisa moqhamuka jona sikaJehova. Hayi haleluya. Ushiso omunye wathi isho haleluya. Wacha munye chini. Wacha na wale tena. Uthi ngamtshela azotshela bani ukuthi lo mndeni lo uyathandaza washo njalo. Amen washo njalo. Amen washo njalo. Umame oqela ngathi oqela omunye loyo ukhuluma ngathi anyway whatever anyway unjalo. Haleluya. Uthi ngamtshela ukuthi ngeke kumenze lutho uyathandazwa. hayi awushoba. Uthi ngamtshela ukuthi ngeke kumenze lutho uyathandazwa kubo. Oh Jesus. Ukhuluma nabantu abathile uthi uyabatshela ukuthi lalela ngeke kumenze lutho uyathandazwa. Ayikoze uJesu size moyigcwele. Uyazi ukuthi uzohluka kubantu uhluke ugqoke ingubo efana nezabo kodwa ngenxa yokukhona kaNkulunkulu kuthiwa ngeke kumenze lutho. Ngoba ayikoze ngoba uthandaza ubiza ipresence yakhe awuthobela uthandaza ubiza ukhona bakhe. Yebo ugqoke isuthi njenganawe, yebo ushaya imoto efana neyakho kodwa ngeke umenze lutho ngoba ukhona kaNkulunkulu uhamba naye. Ukuthi ifema uNkulunkulu iphezu kwakhe, igama uNkulunkulu lakhe uyalazi akaneliswe lokho ufuna ukhona bakhe ukuze ezizweni ahlukaniseke uMoses ukuthi uhamba noJehova ophilayo. Asizohlukaniseka kanjani mawungekho? Wasukhala namakhanyayo wasulahle ithemba nabangenathemba kanti uhamba nobani wakhuluma negative wakhuluma negative ngempilo yakho kanti uhamba nobani. Haleluya. Wakhuluma sokwahlulela empilweni yakho kanti uhamba nobani. Ukwahluka-ke kumele uzoqhamuka ngoba ukwahluka kusekutheni wena uhamba noJehova. Zizothi imbuzi aye endongweni zithi imbuzi kavele sengone imbuzi lekabuzo wena uzofika ungena kulutho leyo ikungenile ngempela endoda sekungenile ungene kanjani. Umtholo bakhe uyahlukanisa nabantu. Ake niye ekujuleni babuke kade bedoba ababephindela sitobela ubusuku bonke kanti manje sebeya ngenye indlela ngoba sebeya ngokukhona. Hayi abasayibona sebeya ngokukhona. Hayi Nkosi usize ngoba usize Jehova. Abasabi bodwa labantu abaphethe. Hayi haleluya asihamba nokukhona.
Siyohlukanisa kanjani ukukhona bakho uma bungekho phakathi kwethu? Sibe nenyawo egameni likaJesu. Sekuhamba nawe uyothola inkumbulo, you will find rest. Awusukhandlela ndikukhona bakho, ndikukhona bakho, ndikukhona bakho. Uyangazi ngegama, yazi futhi ifavor yakho ukuthi phezu kwakho, kodwa sengidinga ukukhona bakho. Oh hallelujah, ukukhona bakho kwasekudinayo egameni likaJesu. Abantu abazoza phambili abathi ifavor kaNkulunkulu siyayazi futhi negama lethu uyalazi, kodwa sesidinga ipresence. Oh hallelujah, sesidinga ipresence egameni likaJesu. Siyathandaza. I need your presence. I need your presence. I need your presence. I need your presence. Oh yes Lord. Ukuze ngabe nakho ukhandlela elithi iBhayibheli abagcwele bakho balungisele izinto besalele bavuke ekuseni sezilungisiwe. Akukho ukhandleka bakwi-presence kaNkulunkulu ebukhoneni bakhe. Nkosi mfundise indlela zakho. Oh hallelujah. Oh hallelujah. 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 Kunezinto ezimangalisayo ebukhoneni benkosi. Kuneminyango evulekayo ebukhoneni benkosi. Leminyango namhlanje othi ivalekile, njengoba sisebukhoneni benkosi, ipresence yakhe izoyivula leminyango egameni likaJesu. Sibala behlo, siphakamise izandla zethu, sisebukhoneni benkosi. Hallelujah. Hallelujah. Nithi iBhayibheli uMoses wayehlangana noNkulunkulu wabehlifu namanje ifu liyehla. Ngoba ebukhoneni benkosi ifu liyehla. Ebukhoneni benkosi amalangabi abakhona. Oh hallelujah. Amalangabi enza ukuthi izinto zigcineleke ngesikhathi uza ziyagcineleka ngoba ukhona uNkulunkulu kungamalanga bomlilo. Uma usondela izinto ziyasha, la ungena khona kuyasha, noma ngathiwa kunemeke bekiwe la unyathela khona kuyasha ngoba uhamba namalanga bomlilo. Izinto ezigcotshwayo wena siwenzi lutho ngoba wena une-presence kaNkulunkulu. Khona kaNkulunkulu uhamba nawe. Hallelujah. Hallelujah. Asibe sebukhoneni benkosi ukwazi. Asibe sebukhoneni benkosi egameni likaJesu. Asibe yamkela ukukhona kaNkulunkulu. Yamkela ukukhona kaNkulunkulu. Nkosi mfundise indlela zakho. Oh hallelujah. Noma usufika olwandle olubovu ube ngathi ufika kwi-dead end lasephela khona, kodwa ufunda indlela, ulalela izwi lakhe ukuthi lithini. Enze lokhu uNkulunkulu akushoyo ngoba ukhona bakhe uhamba naye. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Siyabonga ukhona bakho phakathi kwethu. Siyabonga ukhona bakho phakathi kwethu. Niyohlukaniswa ngani? Niyohlukaniswa ngokuthi kube khona
bafuna ukhona bakhe. Ungalinde. Ungalinde. Ngisho amadimoni awasukeli. Amadimoni engekho yena. Ngoba amadimoni afuna ukhona bakhe. Yebo shiyelele lokho. Yebo shiyelele lokho. Oh yes Lord. Yes Lord. Unezinto ezimakhe ebusuku. Unezinto egijimaya. Kodwa ngibekhona kaNkulunkulu. Unamandla okuvula umnyango. Awu haleluya. Ubize igama likaJesu. Ngoba ekhoneni izinto ziyabaleka, izinto ziyagosha, izinto ziyalotshwa ekhoneni. Awu Nkosi Jesu. Labukhona bakho phakathi kwethu. Awusekhona labukhona bakho phakathi kwethu. Khuluma. Usothula phambi kwenkosi. Oh thank you Jesus. Fanele ubonge uNkulunkulu. Uthi Nkosi ngiyabonga. Ngiyabonga ubukhona bakho. Ngizongena ngathi wabhalwe khona. Oh thank you Jesus. Ngizophuma nathi waphuma khona. Bazothi bekusukezile uzophuma phakathi kwabo, hayi ngokuhlakanipha kodwa ngokhona bakhe. Ezintweni zethu sibona bakhe, ezimotweni esihamba ngazo sibona bakhe, ethesini engigibelayo sibona bakhe, esikoleni emfunda kuso sibona bakhe. Emsebenzini engisebenza kuwo, nomshini engiwusebenzisayo, ngibona ubukhona bakhe. What?